kunodaba lentokazi yase PMB eMaritzburg engeke ngalibhala. Isihloko salo sithi usizo lentokazi yakwaMchunu eMaritzburg eyigraduate eyadlungulwa insizwa engayazi eMtuba emva kokuyithembisa umsebenzi kuFacebook. Ziningi indaba ezi-18 uFacebook sesike sayibhala. Ngalithunyelelwa yiyo lentokazi udaba lwayo. Ichaza lentokazi ngesimo eyake yasehlela. Kushuthi ngo-2022 ngabo November kanje. Lentokazi ithi yake yaposta lapha yakwenye igroup yaseMaritzburg la kufuniswana khona umsebenzi kuFacebook. Yaposta yayichaza ukuthi ubani okwabani yakwaMchunu. Ihlala eMbali ekhaya kubuyise eMbali. Icela ukufunisa umsebenzi yasho ukuthi ine degree kwi business administration bese iba ne PGCE postgraduate certificate in education. Yasho ukuthi sinonyaka yayigraduate ngo-2021. Yakade graduate kushuthi ngonyaka wawufile. So yayisiposta the following year. Yachaza ukuthi yayikakabunayo ingane. Imisele ngokuthi ingarelocate ngisho yikuphi ayikhethile futhi umsebenzi awufunayo. Yathi ngisho umsebenzi wokugada ingane ingayigada ingane yayibeka nje. So yayikade ifunda eThekwini kumanyuvesi laseThekwini. So yaba nama reactions amaningi leya ngoba yangisendela screenshot ipost yayo. So abanye abantu ke beyithuka abanye bethi awu usungazobalise kangaka uze uthi uyigraduate kodwa ungagada ngisho ingane awukhethile unonyaka owodwa ungasebenzi, whereas kunama graduate ano 10 years engasebenzi engawuthola umsebenzi. Wena usungazobalise kangaka yabo bekhuluma lokho nalokho abanye bethi abanye ayi uzosichomela njalo. But abanye babesho ukuthi hayibo ingane iyona ingane yazi isimo sakubo iyekeni. Njengoba ithi ifuna umsebenzi nje ifuna umsebenzi futhi ayikhethile. Kodwa ke abanye babethi akakwazi umuntu onengane, umuntu ongenangane ukuthi agade ingane uzokwazi kanjani. So ngicabanga ukuthi siyawazi lama group la ka Facebook la okufuniswana kuona umsebenzi. Uthi ke lo sisi kwathi ngomhla ngoba lento waposta nje ngoNovember usiyophela. Uthi cishe after usuku or 2 days wabe ngomhla ka1 wabe sethola lo sisi omncane lo wabe sethola umsebenzi. Wabe sethola icall. Ufonelwa ngomunye umhlonishwa nje owathi kuyena mayiphendula ucingo lo sisi uyabingelela le insizwe ifonayo. Isithi ke lentokazi ngitshelwa zingane zami la lezi ezingisebenzelayo zithi ubupostile kuFacebook uthi ufuna umsebenzi uyigraduate kodwa manje abantu bayakuthuka njalo. Angujwayele ke no Facebook mina kodwa ngikhonjiswe inazi izingane lezi ezingisebenzelayo. Ngisebenzela imkhanya kude mina. So yini bakuthukeleni labantu abakuthukayo? Ayisho ke ingane ukuthi hayi angazi bangithukelani mina bengiposta njengoba ngifuna umsebenzi. Ithi ke lentokazi njengoba ngichaza nje ukuthi angikhethile ngempela ngisho wani umsebenzi ngifuna nje umsebenzi. Hayi ithi ke lensizwa manje mina ngila emkhanya kude, uyazi emkhanya kude. Ithi lentokazi hayi angikwazi emkhanya kude.
ethi lo baba ngapha nje ngako Richards Bay, emva kwase Richards phambi kwase Richards Bay kuMtuba, Hluhluwe, Jozini, ithi lentokazi iyazi kodwa ayikaze ifike kodwa ikizwe ngeindawo enjalo. Uthi ke lo baba manje ke ungakwazi nokusebenzela u8,000 ngenyanga ubusalinde umsebenzi oright ngoba wena uyigraduate. Ungakwazi ukusebenza umsebenzi ozoholela u8,000 ngenyanga, ivumele ngane, ivumele phezulu. Ebese ithi le ndoda uyabona nje ukube mhlambe lezi ingane zingikhombise izolo lento yakho ukuthi ufuna umsebenzi kanje ukube zingikhombisa izolo bese sokwenza indlela ukuthi uvele ukugibele namhlanje uzoqala ukusebenza ngoba kumhla ka1 ukuze uhole nawe ngomhla ka25 kube khona okwazi ukubeka etafuleni ngokhisimuze ekhakini. Lengane besithi no uma izwa lokho nayo ngokuba nethemba ithi bese ithi iyacela ngoba lo baba wayikhulumela ukuthi ukube ngizwe izolo buzovela ukugibele khona izolo bese uzoqala ngomhla ka1 kahle nje inyanga uyiqale kahle khona uzohola ngomhla ka25 ngoba la ngifuna ukufaka khona kuhola ngomhla ka25. Ebese ke lengane ithi hayi ngeke nikwenzeke ukuthi vele ifike khona namhlanje ngeke nikwenze ukuthi vele ifike khona namhlanje iqale ngakusasa ngomhla ka2 ngoba yezwa leli gama lokuthi lo baba mayethi ukube usheshe zangikhombisa ngoba lo baba ngokukhuluma kwakhe ngokusho kwakhe yena ku Facebook akekho yena ku Facebook kodwa uzwa ngeingane lezi asebenza nazo ukuthi le ntombazane ibifake ipost ku Facebook yafaka nesithombe sayo. Ithi le ntokazi lo baba wayese mayiqeda ukukhuluma naye imtshela ukuthi ngikhuluma ingane encane la ingakabi nayo ngoba inyuvesi biqeda 2021 so into ka 2022 December le, so last year. So uthi ke lo baba ithi le ntokazi wabe sethi lo baba yazini awuthumela into zakho ku WhatsApp bakhuluma nje ngabobani shuthi ngabo 8-9 usethi lo baba awuthumela into zakho ku WhatsApp ithumele ke intombazane ku WhatsApp izinto ithumele nje ishoot certificate sayo sasenyuvesi academic record CV yabo ishoot lezi zinto bese ithumela ke kulo baba ebese ngasaphendula lo baba athule nje isikhathi eside engaphenduli. So ke bese iphindile ukuyithumela imessage le ntombi angithi kuyona isijahile yona ithumela imessage buza ukuthi angazi noma baba uyayithola lezi zinto eziqamile yini sengiyithumelile ayakuthule kangaphenduli lo baba bese kuthi ngabo 2:30 sebethumelana ku WhatsApp manje bese kuthi ngabo 2:30 ngoba le ntombazane uyipost ngesikhathi ipost yayo eyayifuna kuyona umsebenzi yayifake ngisho inamba yayo. So uma esephendula late ngabo 2:30 lo baba ngomhla ka1 usethi ke kule ntokazi usethi ke phephisa nkosazane kade ngisese meetingini so angikwazi ukuthinta ifoni mangise meetingini ngiyayibona into zakho chaze right angazi ke noma ungakwazi ukugibela ngoba into ebingenzeka ubungagibela lapha eMaritzburg wehle eThekwini ufike eThekwini ugibela imoto eziya eRichards Bay mina bengizothuma umfana ngemoto ayokuhlangabeza eRichards Bay
ithi intokazi hayi ingagibela izoyizama imali yokuthi igibele. Ayibe siyasho ke nakubo itshena umama wayo ukuthi isinohambo kanje. Isho ukuthi hayi iposte ku Facebook icela umsebenzi kanje. Intokazi enhle nje sencane ngoba yangithumelela nezithombe ngabona yangithumelela nesithombe ayisifakile ku Facebook and all those things. Nangempela ke yagibela nentokazi yaya eThekwini. So eMaritzburg ke uya eThekwini is less than an hour. Kuyi-hour or less. So mayisiseThekwini ke bese ifika igibele imoto ezeRichards Bay. Nangempela igibele iziyo kwehle Richards Bay ihamba iyaxoxa naye kulo baba ku WhatsApp yasho ukuthi hayi sengisekuthini. Hayi sengisekuthini isho ngokubuka indawo nayo. Ifunda la amabhodi labhaliwe. Ithi nangempela yathi mayifika eRichards Bay ngoba yafika ngabo 7 ntambama. Futhi sekusebusuku. Mayifika eRichards Bay ngomhla ka1 December 2022 mayifika eRichards Bay ntambama ebese yamtshena lo baba uthi hayi ku WhatsApp ithi hayi sengifikile. Sifikile itekisi eRichards Bay bese ethi lo baba ayi ngizokulanda mina ngoba labafana bengicabanga ukuthi ngizobathumela abekho njengamanje. Lentokazi ayazi ukuthi usukaphi lo baba nomkhanya kude ayiwazi nje ukuthi usukaphi kodwa ithi cishe kwaphela 10 minutes wasiyabhala lo baba ku WhatsApp wathi hayi ngizoqhamuka lapho in 10 minutes nje ngizoqhamuka lapho. Nangempela after 10 minutes wayesiyabhala wathi ngila sengikhona la erank ngekhorole egrey kanje. So yasheshe yayibona kule nentombazane ngoba base kumnyama lapha erank sekuyilezi okhathi akubi nesiphithiphithi abantu abasekho nezimoto eziningi ayisekho. Uthi-ke lo sisi omncane kwamchunu bese eya kulo baba uphethe nje isikhwama akayithathanga into eziningi zakhe ngoba kwase kuphuthuma. Uthi nje uphethe isikhwama kodwa sithe basikhudlwana ngoba wayeseyiqisha nje nezinto ayephetha akabange sayipakisha nakahle. So bese iyangena ke emotweni kushuthi ifika ibingelele lentokazi bese iyasho ukuthi ungabe wena lo baba engimlindile sethi lo baba yimina ngiyabona ingene emotweni. Ithi ke bese lo baba ethi ufonela phela ekhaya ubatshena ukuthi usuhambe kahle usufikile ngoba ngiyazi banovalo laba khona manje ngoba kusebusuku futhi ngiyabona ukuthi umncane. Ifoni intombazane ke isho umama wayo eMaritzburg ukuthi hayi sengihambe kahle mama ngise-Richards Bay manje futhi nalo baba ukuyena ongizamela lo msebenzi nangu khona uye lo ngithathayo. Ayithathe lo baba lentombazane kushuthi ngaphambi uma besakhuluma ithi nayo lentokazi bese ibabaza ukuthi hawu kanti lo muntu akamdala kangaka kushuthi yizwi nje izwi lakhe buhlekwe nje kungabi nankinga. Emva lapho bese ethi lo baba hayi asabeke ngiyazi nanokuthi ulambile ngizofuna ukuthola into ozoyidla ngibona ukuthi ngikucuphisaphi insukwana osazofuna umqasho nawe ukwazi ukuthi uzenzele kahle into yakho. Ayina ngempela bengena emgwaqo ke bese bephikelela ngapha komduba. Uthi ke lo sisi yabe siphuma ke imoto isiphuma eRichards Bay. Yena akakazi phela nanokuthi njoba kwase kusubusuku nje nendawo akayazi kodwa yathi mayiphuma imoto ihamba uye nalo bhudi lo ngoba wayesembuka ngeselokuba ubhudi ngoba uthi izwi lakhe nakuba laliqinile kodwa mokhuluma naye efonini lo bhudi kwangathi umuntu obaba nje kodwa mayesela uyabona hayi ubhudi nje ukuthi sekhulile. Uthi mabephuma la uhamba yaxoxa lo bhudi uyasho ukuthi hayi manje ekhakini nibangaki mawusu njoba usuzoqala usebenze nje yini ozoyenza ngemali uyabona ngoba usemncane uzokwenzani ngemali.
uthi njengoba behamba nje uyakhomba lo bhuti emgwaqweni lo mgwaqo lo uyakuphi lo mgwaqo lo uyakuphi ukhululekile nje naye lo sisebona ukuthi hayi ayikho vela akaze sole lutho nje ukuthi khona into engenzeka embi nangendlela lo bhuti akhululeke ngayo axoxa ngayo uyasho ukuthi la senseleni la sidlule embonambi uthi bahamba ke bathi sebe bewuyeka uN2 base bengena ngomtubatuba washo lo bhuti uthi hayi sesibheke emtuba ke manje edolobheni emtuba nangempela mabengena edolobheni emtuba ubona nombhalo lo sisi ngoba kuyakhanya edolobheni uthi ke mabefika edolobheni emtuba bese benqamula futhi benqamula nje idolobha beze bowuphuma ngale ebese thi lo bhuti ke njengamanje lo mgwaqo ubheke eSenlusha lo ubheke eSenlusha uyoze ufika olwandle kodwa ke thina sizokufika olwandle nangempela lo siso kamchunu uthi yahamba imoto yahamba ithema ifika kwenye indawo akazazi ke neindawo uthi wayesethi lo bhuti baya nje kwesinye isakhiwo esikhulu kusho ukuthi ukusuka emtuba ubheke ngapha koSenlusha phakathi nje kweSenlusha nomtubatuba kusho ukuthi kuleyo ndawo uthi lo sisi wabese beya nje kwesinye isakhiwo esikhula ngasibona ngithe sana wafika wathi lo bhuti bese emotweni ngaphakathi wathi lo bhuti nakhuke la uzotohoza khona ayi wajabula nalo sisi ukuthi ngempela uyabona naye ukuthi uzosebenza la uthi akabonanga lesakhiwo ukuthi siyini kodwa kusona isikole akabonanga nje ukuthi yini kodwa nje isakhiwo esikhulu kukhanya nogesi kuyabonakala ukuthi ngathi kunama office phakathi uthi ayi ajabule na ukuthi hayi ngazi ukuthi lento iyenzeka uthi emva kwalapho bese ethi lo bhuti ngiyazi ukuthi usulambile nami sengilambile asambeni emva komkhombisa isakhiwo ejikeke bese bengena komunye umgwaqo eshoke lo bhuti mayixoxa lo sisi uthi lo bhuti esho ukuthi ngiyazi ukuthi njengoba sihamba la unfortunately awuboni lutho awuboni ukuthi sikuphi kodwa ke izindawo lezo ozoyihamba imigwaqo lozohamba kuyona mawusujwayele la ozotohoza khona ngoba uma ukuthi license awunayo sizokwenzela license usebenzise yona le moto nezinye imoto ikhona imoto zasemsebenzini uzohamba kuzo lezi indawo wena ke futhi right ngoba unane degree ayothi lo sisi befike bengene kwenye indawo angayibonanga nje ukuthi ukuphi kodwa indawo yokudlela ayibethenga ukudla bedle uyabona nje kule ndawo mayichaza lo lengane ithi kule ndawo kuyabonakala ukuthi abantu abakhona bahamba nga2 by 2 so mawungena nje bahamba nga2 by nayo yathi mayingena ithi abantu nje ababebuka basana nesithombe sokuthi lo sisi uhamba nendoda yakhe ngoba uthi lo sisi wabona ukuthi mabengena kule ndawo uhanjwa nga2 nje badla wakhokha lo bhuti base besuka ke sebengena emotweni futhi usethi ke lo bhuti ngizokukhombisa ngusala uzolala khona okwamanje kwesikhashana ungakawutholi umqasho kodwa ngicabanga ukuthi nje kuzoba yisulwa kusasa mhlambe phapho kwakusasa uzobusutholela umqasho ngoba zizokulekelela lezi ingane ezingisebenzelayo uthi ke besethi lo sisi zibuzona lezi ingane ezisebenzelayo izihlalaphi ebesethi lo bhuti zikhona khona la kodwa kuthenje ukuqhela ngingakuhambisa kuzona makuthi ufuna ukuya kuzona ngazi ke noma seyileleni uthi besethi lo sisi hayi ayikho inkinga ngicela ungihambisa kuzona ayibengene emotweni ke ayishaya izulu imoto behambe mhlambe almost 30 minutes uthi ngoba bahamba isikhathi eside nje almost 30 minutes base bengena kwenye indawo bahamba nje lo sisi uthi akaboni ukuthi kuphi no nanokuthi phela noma imbhalo eyibona nje imbhalo ebhodini akaboni ukuthi yabo uthi bese ifika imoto nalo bhuti bangena kwenye indawo engathi siya B&B walibona igama le B&B kodwa
I mean walibona ibhodi nomcibisholo kodwa mayithi ufunda igama alibonakali kahle ngoba phela nemoto yayingena nje kanti futhi libonakala kahle njengoba kusebusuku ngathi licisha cishile. Uthi ke lo somchunu yathi mingena imoto yangena nje wayesebonda ngathi kusa BNB la. Wangena lo bhuti imoto wasefika imisa ngasemnyango basebehla ke bengena ke la endlini. Indawo nje ngathi indle. Uthi bese lo sisi mayithi uthatha isikhwama sakhe angithi uphethe isikhwama yena mayithi uthatha isikhwama bese lo bhuti hayi siyeke isikhwama hayi bengene ke mabengena la evule lo bhuti angene ebese bahamba nje passage bengene ekamereni. So mabengene ekamereni bese lo bhuti hayi uzolala la esho kulo sisi bese ehlala phe kombhede lo sisi bese kuphuma lo bhuti. Imoto yakhe uyishiyela ngaphandle ikhala music iyezwakala nje khala music ebese mayisebuya lo bhuti ebese ngena endlini bese evala umnyango bese uthi lo sisi bese ngiqala ngisola ngesikhathi lo bhuti engishiya endlini ephuma ngaqala ngasola ukuthi ngoba phela angifici umuntu la futhi nesikhwama sami sisemotweni ngoba phela bekufanele ngehle nesikhwama uma ngizolala ngempela yabona bekufanele ngehle nesikhwama. Hayi uthi lo sisi bese ngihlala nje kodwa ngithi hayi ngoba phela akukho okubi lo bhuti akukhombisile kimi uthi ngihlala nje nginganaki ngizibe nje leyo nto. Uthi mayibuya lo bhuti afike ekhini bese sihlala phe kombhedi naye kanye nami. Uthi bese vele engiqabula la entanyeni. Hayi ngixake ke ukuthi awulo bhuti kushuthi uyangihalela nokuthi hayi khona lapha bese yangibamba. Uthi angibambe la angibambe uthi nami ngiqale ngingazi ukuthi ngizokwenza njani ngingathi ngiyathuka nje ukuthi hawu lo bhuti kushuthi kanti njoba sihamba nje uyangihalela yini uyabona. Uthi lo sisi bese ngibamba engiqabula ke nami ngizama ukuthi nazama ukulwa kodwa bese yaqinisa lo bhuti. Ithi ke lengane bese kusho ukuthi ngimncane mina ngeke ngikwazi ukuthi uthi ngiyesaba ngisho ukukhala ngoba ngazi ukuthi kuphi la yabo angazi noma lo bhuti engangibulala noma engenzani. Uthi le ntombazane ayibambeke lo bhuti kayibambe ayikhumule naye ayikhumule lo bhuti ayi bese uthi bese imbhixa amathe la isithweni sangasese abasayedlwengula. Uthi ayidlwengule benze uthi yazama ukulwa yaze yathamba ayi enze ke lo bhuti ayenze beqede. Uthi bese mase beqedile bese eyidonsa bese ethi abaphume beyogeza befike begeze lapha bese inikeza leli thawula lokuthi ibhince isule ngalo bese bebuyele embedeni bebuyele ekamereni befike behlale phe kombhede. Ithi ke le ntombazane ngiyaqhaqhazela manje angisazi noma lo bhuti yini ezokwenzeka la. Uthi bese ethi lo bhuti manje kanti wena kanti ubuso ufuna ukuvela uthola umsebenzi nje ungazange unikele ngalutho ngoba phela nabanye abawuthola umsebenzi bawuthola nje kanje ungazi babone bonke abantu omisi laba nobani umsebenzi bawuthola kanje. Ayi uthi lo sisi bese kuthi dwe uthi nami ngisho ngenhliziyo ukuthi hey ibe buhlungu inhliziyo kodwa bese uthi bese ngisho uthi lo sisi omncane ngisho nami ngiyikhulumela nje ngedwa ukuthi ayi ngoba sekwenzekile it's fine manje ngithola nje umsebenzi it's fine senguthola ngiyobe ngutho. Uthi lo sisi ngicabanga ukuthi hawu lento engihlale ngizwa kubantu ukuthi ukuthi abantu besifazane bayalalwa before bethola umsebenzi nakho nami ngiyayibona yenzeka kumina. Uthi bese ngithi hayi nasekhaya sengizovele ngifihle sengizofihla nje nanokuthi ngike ngahlangana nesimo esikanje as long as mangisebenza nje. Balala njalo hayi balala ngaphandle kwecondom. Uthi lo sisi ayi washo ukuthi manje ukhathele naye khathele nobuthongo sebuthi ngila uthi wake wazuma ngoba lo bhuti wavela walala nje phezukombhede naye lo sisi uthi walala kanje ngoba wayibheke phansi efuna ukukhala ekhala kahle lo sisi.
lo bhuti ngesikhathi ekhuluma ethi wena usufuna ukuvela uthola umsebenzi kanjalo nje unganikelanga ngalutho uthi wayekhala lo sisi, kodwa wathi mayisho njalo lo bhuti uthi lo sisi ngase ngibona ukuthi hayi ngempela lo bhuti ngilalela ukuthi ngithola umsebenzi. Uthi ngase ngizumeka ke khona lapho ngenxa ukuthi uthi wayesekhathele nobuthongo. Uthi ngazumeka uthi ngaphaphama ngoba sengithinta futhi lo bhuti. Maye ngithinta mangithi ngiyaqhashaza ayangibambe, uthi wayesemphinda ke semdlongula. Uthi kuloko kwesibili ke kwangazi ukuthi uyamhlohloloza lo bhuti, kwangathi uthi indlela wayemrape ngayo kwangathi une-anger. Yabo ungathi une-anger nje lo bhuti anayo, ungathi wenza nge-anger. Uthi lo sizingaze ngayidela ngoba uthi kwaze kwaba isikhathi eside almost 2 hours ngoba uthi waze wakhala naye lo sisi ezwase kubhlungu ke manje. Yabona kanti ekuqaleni wayengabuza ubhlungu njengoba wayesebuzwa manje. Uthi hayi waze wakhala ke lapho. Wamdlongula waqeda lo bhuti. Emva kwalapho wathi abaqoke, waqoka lo bhuti wathi nakulo sisi akaqoke. Baqoka akasakhuluma nje lo bhuti. Baqoka wathi akeze bangena emotweni. Wangena emotweni bayishaya imoto lo bhuti ke manje yazula ke manje. Akazi futhi lo sisi ukuthi kuyiwaphi. Bahamba bazibongena umgwaqo komkhulu. Bahamba uthi lo sisi ngathi ngibona masiphuma i-toll gate. Hayi khona siphuma i-toll gate, siyophuma i-toll gate lesibili. Uthi ngaqala ngabona umbhalo othi Durban bani kilometers Durban. Hawu ngathi sesibheke eThekwini nje manje. Uthi kwaqala kwasa ke manje, kwasa as in kuyasa sekuyasa kusekuseni. Uthi nangempela mayithi uyabona imoto iyongena eThekwini. Hey uthi ngaxake ukuthi uthi ngathi uthi akazi ngoba uthi wathi lo sisi uthi wathi mayibona kanti sekunesibhamu la nje ngasegiyeni. Uthi akazi nokuthi lo bhuti wasibekane lesi sibhamu. Uthi lo sisi ayingithuleke ihamba imoto. Uthi mayingena nje eThekwini lo sisi ngibona ukuthi hey ngazi ukuthi akho umsebenzi la ngoba uthi yena wayesethe nje akeze ukusho lutho as long maye utholile umsebenzi. Uthi athi mayifika imoto eThekwini njengoba kuyisiphithiphithi nje abanye abantu bayemsebenzini kuyaphithizela i-rush hour yasekuseni. Uthi lo sisi wafika wama nje kanje lo bhuti wakhipha 1000 imali. Wakhipha imali lo ifoni yakhe lo sisi iphethwe ingakulo bhuti. Nefoni yalo bhuti uyithathile nefoni yalo sisi. Uyiphethe waphethe omabili amafoni. Wathathe ngesikhathi sebezoqala endlini ngesikhathi ezomrepo kokuqala. Wathatha lo bhuti wafaka kuyena ephaketheni. So uthi lo sisi yathi mayima nje imoto la kuyi traffic ngapha eceleni wayesethi lo bhuti mi gibela imoto ezeke ngithatha isikhwama sakho. Uthi lo sisi ngehla ngase ngicela ifoni yami ngathi bengicela ungiboleke ifoni. Wathi lo bhuti hey thatha isikhwama uhambe. Uthi lo sisi ngathatha isikhwama wavala isivalo lo bhuti yaqhuma imoto yahamba. Uthi wasala ke lo sisi omncane eThekwini edolobheni. Uthi wakhala ke wakhala wayesecabanga ukuthi akathenga ama morning after ngoba uthi waba nalento ukuthi what if ngikhulelwe ngoba lo muntu indlela angenze ngayo angithembi akaze nje ngiyenziwe lento engiyenziwe lo bhuti. Uthi wagcina ke ethenga ama morning after wavela wakugibela waya ekhaya kubo. Wafika ekhaya kubo waqale wangasho ngenxa yokusaba. Waqale wangasho nje uba umuntu oshalazayo kubo mabembuza ukuthi awasuba lapha esethi hayi khona ayikhohliwe yabona, kodwa unembeza kusho ukuthi wawusumdla ngoba ebusuku uthi wakhala. Ayi mayivuka ke ekseni esegezileke futhi obafuwa wageza. Angazi nomuntu wathula 2 days or 3 days ngoba uthi wathula nje impela. Mayivuka ngakusasa ekseni uthi akasho bese kuba khona okunye ukuthi hayi akangasho yabo. And then wayesehamba epolice station yedwa, wangasho kubo hamba epolice station. Wafika walichaza udaba lakho ukuthi manje ufuna ukuvula icala kanje kodwa manje wachaza nje udaba lwakhe. Ayisethe amaphoyisa hayi hamba uye epolice station yangala okwenzeke khona icala. Wathi lo sisi akazi ukuthi kuphi kodwa
kusemkhanya kude athi amaphoyisa ayihamba emkhanya kude amaphoyisa eSamaritsburg athi hamba khona emkhanya kude uyovula khona icala. Hayi lo sisi ke wabuya wakhala ke wabuya washo nakuba ukuthi kahle kahle into emehlele yile kwaba buhlungu ke kumama wakhe nakobhuti bakhe ngoba uthi lo sisi kwazi kwafika nobhuti bakhe einsukwini baze ba drive naye lo sisi bahamba naye baya khona le emkhanya kude sebeyocinga ke manje bayocinga kusho ukuthi bayocinga lo bhuti into yafika yabanzima ngoba uthi baze bafika ngisho eMtuba into yafika yabanzima ke akazi lo sisi ukuthi indawo ikuphi akasaboni lutho kwagcina ke kunzima kanjalo ukuthi udaba lwakhe lilandeleke ngoba nasemaphoyiseni bathi ngeke bekwazi ukumsiza ngoba sekuyinto esithe ukubandala emaphoyiseni akhona ngapha emkhanya kude. Udaba lo lesithunyelelwe uye lo sisi ekhuluma ngokuthi ngokufuna umsebenzi ku Facebook intokazi lesencane unfortunately ke isiyawuthola ikhona into esiyalithola engathi lingconywana nokuyilona eyenza ukuthi kuze nakuba iyakwazi ukukhuluma lolu daba ingoba isiwutholele umsebenzi ngithi uthole ngoba isigameko senzeke 2022 uthole last year 2023 around abo October yalithola itohwana elingcono nakuba iyakhuluma nje ingoba sekuyakhulumeka so nayo ibithi ifuna ukuxwayisa kakhulu kulabantu abayebeshawe izimo uthola ukuthi use desperate usengena ku Facebook ufuna imisebenzi ufuna inani yabona so olunye kudaba olunzima kakhulu ngake ngalibhala ke ku Facebook iba mningi ngimbono yabantu abanye bathi hayi kwakufanele uyilandele le moto kwakufanele angithi abanye nje the simplest thing lo sisi okumele ayenze kwakukuthi mayiqeda umehlisa nje lo driver emotweni eThekwini aye police station athola ukusizwa ukuthi kuthathwe ngoba wayengagezile kuloko kwesibili ngoba uthi azegeze kuloko kwesibili kule round yesibili eyayenziwa yilo bhuti akazegeza so kwakufanele behambe bothatha uketshezi mhlambe bese beligcina ngoma lab ukuze uma kwenzeka mhlambe lo bhuti ebanjwa somewhere ethathwa igazi le DNA yakhe yayizoklikha nale mhlambe elab yasePitori la kugcina khona ama results so kolunye udaba olubuhlungu lo le osesike salibhala lentokazi yakwaMchunu esencane ke nokho eyagcina idlenguliwe kanjalo emva kokuthenjiswa umsebenzi ku Facebook. Thank you.